Ngithanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la ku Big Space. Sengiphinde ngabuya ke fune indaba ke ithinte ze-disc. Cela ke mbukele uhlale nami ngikuzele nazo. Namhlanje ngiphethe ke indaba ezithinte zama-transfer. Ngizokhuluma ke ngabadlali okulindeleke ukuba ke beyishiya Orlando Pirates ekupheleni kwayo ke le season. Umdlalo oqala kokulindeleke ukuba ke ishiyeke lapha eOrlando Pirates uyena ke uMona Saleng. Baveza ukuthi ke maningi ke amathuba ukuthi ke uSaleng eshiyeke lapha kwiOrlando Pirates ikupheleni kwayo ke le season ngenxa ukuthi akekho ke happy lapha eqenjini lalo ke iBuccaneers and ke ziningi izinto ke abangavumelananga nalo ke iqembu, so maningi ke amathuba ukuthi ke eshiye and maningi ke futhi kamaqembu amfunayo. Umdlalo wesi-2 uyena ke lapha uInnocent Mayela okade ke umdlalo waloko iBuccaneers and iBuccaneers liconfirmile lokho ukuthi ke next season ngeke ke sadlalela lona ke iBuccaneers. Mase kuthi ke umdlalo wesi-3 nguye ke lapha uMiguel Team okuvela ukuthi ke naye kushile lapha ngenxa ukuthi ke icontract yakhe iBuccaneers alivuselelanga. Mase kuthi ke umdlalo wesi-4 nguye ke lapha uZakhele Lepasa vele ukuthi ke uLepasa maningi amathuba ukuthi ke naye futhi eshiye ke kulona iBuccaneers ekupheleni kwayo le season. Mase kuthi ke umdlali wesi-5 nguye ke lapha uThabiso Lebitso naye uvela ukuthi ke maningi futhi amathuba ukuthi ke eshiye kulona ke iBuccaneers ngenxa ke ye-injury and competition lapha kwiposition yakhe. Mase kuthi ke umdlalo wesi-6 nguye ke lapha uAzola Tshobeni vele ukuthi ke naye uAzola Tshobeni maningi amathuba ukuthi ke eshiye lapha kuloko iBuccaneers ekupheleni kwayo ke le season. Mase kuthi ke unumber 7 nguye uGoodman Mosela vele ukuthi ke naye maningi amathuba ukuthi ke eshiye kulona ke iBuccaneers ekupheleni kwayo ke le season. Zinjalo ke mbukeli yizo ke lezi indaba ade ngiphathele zona indaba ke izithinta iOrlando Pirates. Cela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe ake ngithi nje danke ngiyazibongela.